bakithi. Ngaze ngajabula ukuthi ungimele. Hawu. Sabona sisi. Kunjani? Right. Ngiyaphila. Asamba uzobona nje la engehla khona. Okay ke akunankinga. Ngicela ubophe seat belt. Ama seat belt angincinza. Okay. Ayangincinza ama seat belt. Ngumuntu nje. So right nje. Faka u1. Uthumba uqalaze. Yeah, no, sungahamba. Good right. Okay. Yeah, shy. Yeah, no, hayi ngishaya impela. Shintsha. Ngathi uhamba kancane nje. My sister, this is 60 zone la. Mina ngiyofana ngiyawuphula mina umthetho. Ngeke ngizwe ngamaphoyisa. Ngoba phela imoto lena yeyakho. Wayifanele utshelwa amaphoyisa ukuthi udrive kanjani. Usujahile manje, usolokhu uhamba kancane, isha faka umoya. My sister, yabona le moto le inkinga yayo yini? Idli petrol kakhulu. Udla how? Idli petrol kakhulu. Mina ngibona udila ngithi udiesel. Ayibona udiesel. Jesus. Ngithi mhlawumbe ifaka ko2 ngoba ngibona khona no P. Yeah, Ungathi wena okufanele ngabe ufake ibhandi. Yeah. Awumind ukuthi ngifake ibhandi. Hayi ungalifaka khululeke. Yeah. Ungathinti lutho yazi ngoba ngiyabona nje ngacishe wa press Hey ukuthi nje umuntu omile. Still, yazi ngiyayithanda sparkling. Okay. Benganawo amanye amanzi. Ngicela ukuthi just nje. Shaya. Yeah, driver nje kahle nje. Ukuthi manje ngijahile, yabo awufuna ukuthi ngikubambele. My sister nginikeza wena ilift la. Yabona? So mozotshela mina ukuthi ngihambe ngesiphi speed. Yabona ukuthi mina nawe ngeke sizwane. Shall you change down because izolokho. Automatic le moto, my sister. Hawu. Yebo. Hawe. Yes, shintsha yona. Senavi lapha kodwa amadoda namhlanje. Sena drive ama automatic. Ungena nje gear ngoba manje uzokwenza lento mayicisha ngoba ufuna ukwazi ukukhika. Hayi mina yazi ukuthi ilokushana imoto kaMjiba. Yacisha mfana yacisha lapha kuwe straight. Ngathi mina phuma. Ngamkhipha ngayikhipha. Uyakwazi ukukhika ngo reverse. Ngathi reverse. Sahamba. Yabona ukuthi inkinga yini ujwayele ikorokoro. Le moto le iBMW. Uyabona into le. Uyabona? Sukungakwazi ukushayela mangabe ushayela imoto ezintsha. Uyabona nje mina ngaye ngashawa alternator. Ngafika ngavula ubonnet ngancwi ngahlanganisa izintambo imoto yahamba ngoba phela ufuna ukuqale kahle uqale phansi bohamba ngemoto ngempela or bohamba wena imoto yami phela igama lakho kwakuuthazana. Hey ninjani Mabura niyaphila. Sure. Mangazi bonke la eroundini. Okay. Ngibaphetha ngithi sidlala nedokfela. Okay, wenza idokfela nama-taxi driver? Ngishaye, mina ngiphila nawo wonke umuntu. Ufuna ukuqeda amanzi wami ngoba sewaphuzile. Hey, ngathi uyazi ukuthi ungomile. Yazi wangikhumbuza usisi waseSamaria. Jesus. uJesu emfuna amanzi wamncisha Wamncisha impela yeah hey hayi wangisiza kufanele ngivele ngisale senguphatha semlazi yazi ngibona ngathi ngizothatha uright la so awufuni ukuthi ngikukehlise somewhere la hawu ngani sahamba nje kahle yazi ngicabanga nokuphatha la wenzani ngomhla 14 February next year ngizobe ngisemathandweni kakhulu kabi ngine show engicabanga ukuthi sambe yazi ngithanda ne-height yakho ngiyabona ukuthi ungaba inhloko ube right ngikuphathe nje kahle ise lapha eSun Coast Globe Casino ye-comedy lapho ngiselebrate u10 years ngisebenza la enkampanini icompany ye-comedy umsebenzi ngempela loyo wow mina livulile asambe unayi-pay slip phela uma uyisebenza yeah mawuyisebenza uyayisebenza usebenza ngama-donation usiyangiphelezela sambe sosalise semlazi wena majida angithi namhlanje emlazi kula kusengathi ilokishi so ilokishi abona ke le moto le my sister ayingeni elokishini i-track izothi panyu ilokhu ikhala i-tracker yokhala i-track impela
bese uzuzwa ngama-helicopter ama-helicopter aland azwenza sure ukuthi ngi-right ngi-safe so ngicela ukuthi ngikwehlise utamatisi wena wake walusa ngaluza itamati uyayazi uyakwazi ukufika anithatheni imikhonto nibambe niphakamisele phezulu makungenjalo zosala phansi you're confused my sister babe ngapha singapha kwafa umuntu gilikidi uyakwazi ummesa una umese khona manje ngeke ngulimazi okay into nje ezokuphepha my sister ngikhona ukuthi mina nawe asazani uno so ngi-invite for into ya next year ungitshela ngemoto yami ukuthi imele drive kanjani ngapha yazi ucela ilift kahle kahle la my sister wenzani manje ngiyayithanda ine sine-roof inayo sunroof ungayipressa la bese izivulela yona kodwa ungavuli ngoba ngisaba ukuthi imvula izoza awunalo ukhozi dlala ukhozi ukhozi FM iya ngicela ukuthi ungathinti wenzani manje why ngifuna lokushana uma fika izolo uthi uyoncenga nyoko bantu yena uyoncenga nyoko mara izinto leyenza ubona ukuthi ngizomcenga ubona ukuthi ngizoxolisa into engicelayo nje ukuthi ungasathinti nothing don't touch ungasatouch English just understand focus emotweni metro ke lo ngicela ukuthi ngimisa le metropolis le ngicomplain ngawe yawuthi metro ofaka umoya ufaka inamba uzohamba nje kuthulekile ngathi manje sisemkhulekweni lana ngidinga ukuthi manje ngikwazi concentrate athi ngiyibambe phela ini imoto driver athi ngikubambele yona udriver kanjani uyipassenger yazi my sister uyipassenger uqala kanjani ukudrive yazi uthi wanginika lokhuzana umkhize wanginika mfethu i-Mercedes ngayishaya ngithi boma 200 220 kuze sokosheshe kufikwe la lokhu nje uthathe laphanga left phambili thatha left after amarobot lawo bese uyayehla emotweni yami or noma senze mina ngizokutshela ukuthi izobiza amaphoyisa ibiza ama-tracker ibiza yonke into Bethu nokulungile ngivele ngehle khona lana this is the middle of the road khuleka bayabreaka bayakwazi ukubreaka sorry